Uyini ushukela? Isifo sashukela siyisifo ekuthiwa i-chronic disease. Okay. Isifo esikhwantalalayo. Okay. Sihlukene ke ngegaba ke isifo sashukela. Kukhona lokho ekuthiwa utype 1. Okay. Okwenzeka kakhulukazi kubantwana abazalwayo kwesinye isikhathi ezikoleni but ziningi kakhulu izingane ezo type 1. Kuyenzeka ke futhi nasabantu abadala batholakala ukuthi at a later stage umuntu type 1. Okay. Okay. Bese kuba khona ke lesesithi ke utype 2. Kutholakala ukuthi ngokwecwaningo ke abantu about 90% ezweni jikelele batholakala ukuthi bano type 2 more than utype 1. Bese kuba khona ke onye type ekuthiwa utype 3 la utholakala ukuthi umuntu utholakale kade ekhulelwe. Okay. Omunye ke udokotela wathi hayi ke sekuphelile. Kuthiwa labo futhi bayingozi kakhulu ngoba ngalesi sikhathi ekhulela umama ama hormones asuke ephezulu uvela ushukela bese yabeletha bese kuyaphela. Kuyinkinga kakhulu ngoba egcineni bayabuya ke labo bantu at a later stage sebe type 2. Okay. Bese kuba khona ke abanye ke abatholakala ngenxa yokuthi badla amaphilisi thizeni njengo Cushing syndrome namanye amaphilisi thizeni okuyiwona limaza lapha kakhulu kwi pancreas lo okuthiwa isizulu ulwa ubende ngaphakathi kumuntu. Okay. Then ke kusuke kwenze njani ke umuntu mangabe etholakala ukuthi uno type 1? Yebo. Thiwa ke inkinga ku type 1 awakatholakala ngoba manje into ezenzakalelayo it's a genetic makeup. Yebo. Bese kuthi ke la ku type 2 inkinga yakhona ke itholakala ukuthi ingenxa yofuzo ekhaya kuyenze ukuthi ukhona umuntu okade nesifo sashukela noma ubaba noma umzali noma mina ubaba noma ugogo noma omunye wemndeni. Bese kuthi ke indlela futhi esidla ngayo nangendlela esingazi vocavoce ngayo. Ilozo zinto ke. Absolutely. Bese kuthi ke kwabanyeka abantu angifuni ukuthi ngithi abesilisa ngoba nabesifazane nabo sebeyayishaya ezamponjwana. Utshwala nabo buyatholakala uthola ukuthi umuntu umkhuluma naye ekhaya akekho umuntu owakwaba nesifo sashukela kodwa uno type 2. Kanti ingenxa yophuzo oludakayo njengama wayini. Nabuya lolu phuzo. Yebo no whisky nawo ngoba bathi kune alcohol ngaphakathi. Okay.